Ngiyabingelela kuso sonke isizwe sakithi, ngiyabingelela kwele nkeshezane yaphuza umlaza ngameva incinci yabhukta kwezindizi ziba ukube yabhukta kwemfishane yayiyonqunteka umlomo. Nina bendlovu enamandla ngiyanibingelela kulo lonke la kufikelela khona iNation TV. Igama lami nginguThabane Owakankabinde, ngisohlelweni la ngihamba khona nomfowethu lana. Sizozama ukuthi sizazise ngesimo sakamfowethu lana, naye akazalwe ephila njengami nawe, waseba nengqinamba ekukhuleni kwakhe nempilo. So umfowethu njengoba ngihamba naye nje ngizomthula noma uzozethula phakathi kwenu, kodwa ngicela uma uke wabukela uhlelo lethu ungabusayeki, uhlale phansi ulalele ulubukele uzuze ukuthi umfowethu yonke into yakabhekana nayo empilweni yaqala kuphi yaze yafika kuphi. Mfowethu ngiyakubingelela ohlelweni lwe-Nation TV. Siyaphila, ninjani? Siyaphila nathi mfowethu. Sacela nje utshela ababukeli bethu ukuthi igama lakho ngumfoka bani and uhamba ngani namhlanje. Mina igama uMthokozisi wakaMsibi, ngokuzalwa ngibuye eNewcastle. Siyabonga kakhulu mfowethu ukuthi ube sehlelweni lethu, siyakumukela futhi kanye nababukeli bethu. Mina mfowethu sikuthola ukuthi usixoxela udaba lokuthi wazalwa nawe nje uphile njengawo wonke umuntu okhona emhlabeni, kodwa ngesimo sokukhula kwase kuba khona ingqinamba wahlangabezana nazo, kwakhona izimo othi uma ubhekana nazo nawe awangazi ukuthi uzokwenza njani kulezo zimo lezo osuke ubhekane nazo. Mhlawumbe ungasixoxela ukuthi konke lokhu kwaqala kanjani, kwaqala nini? Engakusho ngaloku sekuneminyaka eminingi cishe endlulile ku-20 noma ngingasakhumbuli kahle unyaka okwaqala ngawo, kodwa ngilongikhula nje nako, ngilongikhula nako kusho ukuthi kwaqala unyawo olulodwa. Namfowethu Laba buhlungu nje la konke la isayidini ukuthi ukukhuphuka. La ngokuqala ukuvuvuka nje lapha phansi emaqakaleni laya ngokuya lolu ngoba sekugcina-ke sekuwelelana kulolo lunye unyawo. Mhlawumbe uke wazama nohlelo lokubona odokotela mhlawumbe ukuthi kube khona izinto abakusiza ngazo, noma mhlawumbe uke wenze njani? Sengizame kakhulu nje ngiya kodokotela bafike bathi akulapheki, akuna-treatment, bathi i-elephantiasis. Bakubiza kanjalo? Bakubiza kanjalo uma besho. Ngaze ngahamba ney'nto zesiZulu futhi nje bekungakaze kwaqondana ngoba akukho kulungayo. Okay. Lokho ziyakhula nje ziyaphambili. Mbukeli wethu, ngiyathemba ukuthi uyezwa laphana umfowethu ngesifo akasichazela sona ukuthi samqala sesineminyaka engaphezulu kwama-20 and useke wabazama odokotela. Ngokusho kodokotela bathi into akanayo akaphila nayo emzimbeni njengamanje bayibiza nge-elephantiasis. Kulapho nje ngosimo sokuthi-ke nathi simbizile umfowethu ukuthi mhlawumbe ezozivakashela, sase simcela ukuthi mhlawumbe engamkhombisa umbukeli wethu ekhaya manga ukuthi umfowethu akanankinga, kodwa siyathembisa ukuthi wonke umbukeli wethu ozwelayo nombukeli wethu onenhliziyo esheshe izwele kakhulu, sicela ukuthi sibaxwayise kuleso simo leso, kodwa umfowethu uzosikhombisa. Sacela umfowethu usikhombise lento la esuka khona siyibone, mhlawumbe umbukeli wethu eyibone mhlawumbe ekhaya. Kwaqala kulo leli ngapha nje lokhupho kusuka nje konke la kwehluka konke la. Ngoba kwaze kwawelela kulolu nyawo luba ngapha. Okay. Umbukeli wethu lapha ekhaya asithemba ukuthi uyayibona into umfowethu akazivezela yona. Umbukeli wethu isimo-ke lesi umfowethu asephile naso iminyaka engaphezulu kwama-20. Sizocela kuwe mbukeli wethu, sizocela kunoma ngawubani ongakhona ukuthi sizwe sama-Afrika ebe mhlawumbe nosizo ukuthi akangasiza ukuthi umfowethu kulesi simo akabhekene naso naye ekwazi ukuthi esizeke kuso. Naye ungumuntu onamaphupho futhi umuntu osemncane osalangazelela ukuthi ekude empilweni ngezinto. Umfowethu useyasaba ukuhamba phakathi kwabantu, useyasaba ukuphila phakathi kwabanye abantu. Sizocela wena ukuthi kube uwe mhlawumbe mbukeli wethu ovela namava, ovela nembono osisizayo ukuthi mhlawumbe umfowethu singamlekelela kanjani. Sizocela ukuthi nisilulele izandla zenu nembono yenu ukuthi abantu abangaqhamuka nendlela eziningi ezahlukahlukene zokuphosa esivivaneni bephosa ukuthi sizokwazi ukuthi silekelelana sonke njengesizwe sama-Afrika ukuthi sikwazi ukuthi sixazulule inkinga kamfowethu le akasebhekene nayo iminyaka emingaka. Sizocela ukuthi namhlanje sizwe sama-Afrika ukuthi kube yini enisilekelelayo ukuthi sibuyisele umfowethu ithemba nalabe selilahleke khona, naye ekwazi ukubona ethwashike emamoli, ebona naye ebhukude emabhishi, ephila impilo efanayo nempilo esiyiphilayo sonke singabantu abaphilayo emhlabeni. Sizocela kini nonke-ke bantu bakithi eSouth Africa ukuthi silekelelane ukuthi sikwazi ukusiza isimo lesi kamfowethu
odokotela abahlukahlukene nabo futhi abazokwazi ukuthi bebukele umbukiso bhanyabhanya wethu, siyacela ukuthi bengenelele ukuthi umfowethu ekwazi ukuthola usizo. Asikhethile i-Afrika yonkana, singahamba sifinyelele khona la khona okuba khona usizo lokuthi umfowethu engasizeka khona, ekwazi ukuthi elapheke nayo kule nkinga le akabhekene nayo, ngoba usephile nayo iminyaka ewu-20 yonke engenayo injabulo yokuthi ephile njengomuntu ophilayo la emhlabeni, ukuthi ekwazi ukuhamba nje ekhululeke enze zonke izinto eziyisifiso sakhe ukuthi wayefisa nazo ukuthi ezenze njengomuntu nawe besemusha osenamaphupho. Mhlawumbe wayefisa nje na ukuthi ebe umdlali webhola, zange lelo phupho safezeka ngesimo akaphila ngaphansi kuzo. Mhlawumbe wayefisa na ukuthi enze izinto eziningi ezaziyomveza ezweni ebalazweni, kodwa namhlanje usethola ukuthi usevele ebalazweni ngale nkinga akabhekene nayo. Siyamcela-ke Ningizimu Afrika yonke ukuthi niphose isandla la ningakhona ukuphosa khona ukuthi sisize umfowethu lana, noma kulekeleleke inkinga kamfowethu naye ezizwe umuntu ophilayo nawo wonke umuntu mfowethu. Mhlawumbe ngokwakho mfowethu, uma ngathiwa isizwe sase-Afrika sithi mhlawumbe siyimisele ngokukusiza, ikuphi ongakufisa okukhulu kakhulu nje ukuthi bekusize ngakho noma usizakale ngakho nawe mhlawumbe uyozizwa usuwumuntu ophilayo nje phakathi kwabanye abantu? Ngendlela esingihlukumeze ngayo emoyeni wami lento sekunzima nokuthi nje ngenzeni engifisa ukukwenza nami ngikhululeka, ngikwazi ukugqoka isikhinda, ngikwazi ukugqoka nami ngendlela engifisa ngayo. Mangake ngelinye ilanga ngiyibone nje noma ngabe udokotela noma ngabe yini nje ongakhona ukuthi asize, uyabona, ngiyibone nami mhlambe kushintsha lento, ngoba ngihlupha njalo ngisho kuthiwa ngilele ebusuku nje make kwafika kuke kuphela ubujongo. Ngiyibuza nje ukuthi ingabe njengoba iyaqhubeka ngiyayibona ukuthi iyophelelaphi, kuyogcina kunjani. Mhlawumbe ibuhlungu yini lento noma nje iyaluma kuphela, kuke kwenzekale kanjani? Mhlawumbe yiphi indlela o-experience ngayo ukuthi ngathi kuyakhula noma mhlawumbe kwenze kanjani? Kubuhlungu, kuyaluma, kwenza njani? Ubuhlungu iney'khathi nje zokuthi kube buhlungu, mhlawumbe la emadolweni nala, ngoba bathi kuye kubhlokhe imithambo la ukuhamba kwegazi, thola ukuthi sekuba nalobo buhlungu nokusinda-ke nje ukukhathaza ukuthi nje makhona ukuthi ngihambe i-distance, ngabona ende sheshe kukhathaleke. Okay, mhlawumbe njengoba usuphila nalento ophila nawo mfowethu, kuyenzeka yini ukuthi nawe mhlawumbe uvuke njengawo wonke umuntu okhona la esizweni sase-Afrika noma nje ophila emhlabeni, ukuthi nawe uvuke ulandele abantu abavukayo bematohweni, noma mhlawumbe kukhona yini nje mhlawumbe okuhlanganisayo nje empilweni nje okunye nje ungasibekela kona ukuthi mhlawumbe noma lento isikuvimbile ukuthi nawe ungavuka uyobheka amatoho, ikuvimbile ukuthi mhlawumbe nawe ungavuka ukuthi mhlawumbe u-own ibhizinisi lakho, mhlawumbe kwenzakala kanjani nje kulezo zimo lezo? Babona njengamatoho nje ukuthi ngingaya efemini seyizinto ey'nzima engiyifisayo, nala ngibamba khona sekuyiko ukuthi ngoba ngiyakhona ukudrayiva ngibambe leyo teksi ngoba kusakhonakala lokho kudrayiva, kodwa nje njengama-fam into engingasakhoni nje ukuthi okuyisifiso sami ukuthi nami bekuyisifiso ukuthi ngisebenze imisebenzi njengokuthi ngisebenze efemini, into engasakhonakali leso. Ma-Afrika onkana, sizwe sase-Afrika, sizwe sikaPhunga noMageba, sizwe sikaMalandela, ngiyathemba ukuthi uma ubeka indlebe uyezwa umfethu inkinga abhekene nayo, ukuthi ngangokuthi isifo akasaphila naso egazini kuye sesize samnqinda amandla, sanqinda ngisho iphupho lakhe. Ma-Afrika mahle, nitheni na alifi iphupho umuntu yena engakafi. Ma-Afrika mahle, ngicela ukuthi silibuyiseni ithemba kumfowethu, sibuyiseni iphupho lakhe lela kaliphuphayo. Njengamanje umfowethu uthi akakhona ukufinyelela la akakhona ukufinyelela khona ngokwempilo nangokwesifiso sakhe. Siyacela ukuthi abangakhona ukuphosa esivivaneni, abangakhona ukuthi belekelele kumfowethu kulesi sifo akaphila naso naye egazini, ngoba akazalwanga naye naso. Unethemba lokuthi uma nina ma-Afrika mahle ningangenelela, ungakhona umehluko phezu kwale mpilo. Uthi akasakwazi ukugqoka isicathulo, nawe uyafisa ukuthi egqoke isicathulo njengawo wonke umuntu ophilayo emhlabeni. Uthi uyafisa futhi nawe ukuthi efake isikhindi naye ehambe nje njengawo wonke umuntu okhululekile ophila eSouth Africa noma e-Afrika. Siyacela-ke ma-Afrika onkana, noma ngayikuphi la kuzofinyelela khona lo mbukiso bhanyabhanya, ngisacela singeneleleni ma-Afrika mahle, sikuvimbeni, sikulweni nakho ukuthi simlekelele ukuthi la kalangazelele khona ukuthi naye esizeke khona. Ngicela ama-Afrika mahle siluleni izandla ukuthi sikwazi ukusiza umfowethu naye ezizwe ephila ukuthi njengawo wonke umuntu ophilayo.
Kungenzeka ukuthi mawukuthi mhlampe ungaba nosizo noma mhlampe ufuna ukusifonela, ungabuya kithi mhlampe ungangifonela enambeni ethi 074 8034 05097 074 34 05097 inamba ongaphinde usithole kuyo. Ungaphinda futhi ukhomente mhlampe kumbukiso wethu bhanyabhanya mawukuthi unesandla ufuna ukusilula noma unosizo ufuna ukulenza kuma-comment ethu, sizobe sesiku-inboxa sesibuya kuwe. Inqobo ukuthi makusizeke umfowethu nanoma ngayiluphi lona uhlobo losizo ongavela nalo ukuthi sikwazi ukuthi sisize umfowethu, sikwazi ukuthi simsize yobona ama-specialist. Kuyodingeka namasenti lapho ukuthi umfowethu ekwazi ukuthi ethole lawo masenti ukuthi njengomuntu othishiwe ukuthi akakhoni ukusebenza akasebenzi, ukuze siyobona ama-specialist kuyomele siwakhokhele. So singacela ama-Afrika amahle ukuthi nisibulekelele nisixhase la ningakhona khona ukusixhasa khona, amandleni ngesiwavimbe ngoba yinini naziyo ukuthi enhlizweni yakho uthinteke kangakanani, ukubuke kangakanani lokhu ukuthi ngelinye ilanga mangathiwa kusondele emndenini wakho ungafisa ukuthi kunqandeke kanjani. Sicela nathi nisinqandise kona ngaleyo ndlela eningafisa ngayo ukuthi kunqandeke kona makuthiwa kusondele eduze kwemndeni yenu. Yilokho nje ama-Afrika akithi esikucelayo. Afrika siyisimo sethu sonke, siyacela kuma-Afrika singenelele sisizeni. Mfowethu ungathini nje ebantwini mhlampe ngokucela kubangcene ngokuthi bekulekelele bekululele isandla ukuthi usizakale mase sivala uhlelo lethu. Ayikho into engingayithokozela njengokuthola usizo ebantwini, ngoba ngiphila nje nami ngiyafisa ukuthi ngiyibone ngifana nawo wonke umuntu ophilayo. Okuyisifiso sami nje noma ngingakujabulele empilweni yami ukuyibona ngisizakele, bengangithokozisa kakhulu. Engicabanga ukuthi ngisho umndeni wami ekhaya lokho ungakujabulela ukungibona nje, ngoba lento ihlupha sonke, ngisho umndeni wami, ngoba sazi ukuthi yini esingayenza. Ngiyacelela nje nami ebantwini ongakhona ukukusiza noma ingayiluphi usizo, ngingenza noma yini as long ngisizakele, ngingakujabulela kakhulu. Ngingabonga ngithokoze impela emoyeni wami. Mhlampe mfowethu njengoba uphila nesimo lesophila naso, mhlampe abantwana unabo yini noma mhlampe ukhona yini abantu nje uphila nabo, noma-ke singasho ukuthi sifuna ukuthi kodwa nje ukwazi ukuthi ukhona yini mhlampe umuntu ophila nayo kulesi simo, mhlampe kukuphazamisa kangakanani njengoba uphila nalesi simo, kukhona umuntu ozana naye noma mhlampe kunabantwana, into ekanjalo? Le nto isingiphazamise kakhulu. Kwakuba khona ukuthi umuntu ebengizwana naye washona, eshone ekhulela umntwana, kusho ukuthi bashona bobabili nomntwana. Abantwana anginabo. Into engiyibonile-ke noma ngithi ngiyazama, abanye abakhoni ukusamukela leso simo. Uthi uyazama umuntu mhlampe uphilisane naye ubone ukuthi ubalekiswa yile simo, uyabona, ubone nje so nje eyi kungihlungu, kube nzima, kuba nzima kakhulu kahle kahle kwabanye abantu ukuthi ba-understand, uyabona. Abanye mhlampe umuntu ubone ukuthi iyamthusa le nto, uyabona, njengento angayijwayele mhlampe. Kuba nzima nje nokukhululeka kwamini ukuthi umuntu ube nqunu phambi komuntu, kuba nzima nje yonke into, uyabona. Ma-Afrika onkana asisoze sageqa amagula okuningi. Ngicabanga ukuthi seningikuzwile noma nani manekhandela isithombe senu ngokomqondo, niyabona inkinga umfowethu akabhekane nayo, futhi nayo uqobo isimdidile. Asazi nathi ma-Afrika onkana ukuthi singayixazulula kanjani, ngoba umfowethu ubhekene nezimo ngempela ngempela, okungangokuthi mhlawumbe kube bekuwomunye umuntu obekade ebhekene nalesi simo, mhlawumbe okungenzeka ukuthi ngawusayithatha nempilo yakhe wakhetha ukuthi edlule emhlabeni. Kepha nje umfowethu sibonga ubuqhawe bakhe nokukwazi ukuthi kumelana ukuthi isimo akabhekane naso emenjalo kuso. Kube nzima nokulala. Ngifisa ukuthi ngabe nowasemhlabeni ngingandlula, ngoba ngikwazi ukuphila nje phambi kwabantu nokukhululeka, into engingasayazi. Ngifisa ukuthi impela nje mhlampe ngelinye ilanga ngathi ngcono uNkulunkulu angithathe kunokuthi ngiphile le mpilo esinzima kangaka. Inzima kakhulu nje le nto, iyangihlukumeza, iyangihlukumeza. Kuyasa ngibhekile nje mayisengihlupha kahle emoyeni wami, ayinzima kakhulu. So nje siyingakho sengifisa ukuthi ngathi noma ngayiluphi usizo noma ngathiwa kumele ngenzeni ukuze ngisizakale, sengingakwenza lokho as long ngiyibone nje sengisizakele. Ngiyayicelela nje kakhulu ukusizakala. Ma-Afrika onkana, amathi abuyela kasifuba, ngoba nami
bengingalindeli ukuthi umfowethu ngawezwa amagama abuhlungu kangaka akawakhulumayo, kepha-ke nawe uyasibona isimo akabhekene naso. Ngempela kukhomba ukuthi indoda enamandla le, nendoda enethemba lokuthi ngelinye ilanga kuyoba khona umehluko, ngoba ikholelwe ekutheni namhlanje soze lafana nekusasa. Ma-Afrika onkana siyacela ukuthi ningenelele, nilekelele kulesi simo lesi, sibuyiseleni umfowethu ithemba, sivimbeni nemicabango emfikelayo ukuthi engathi engaphuca impilo yakhe ngelinye ilanga, kodwa siyacela ukuthi simnikezeni ithemba lokuthi kuzolunga, futhi naye ebonge ngelinye ilanga ukuthi kahle kahle ukubekezela kwami ukungathathi inqumo esheshayo ngempilo yami ngaphansi kwesimo engangibhekene naso sekube incazelo yempumelelo. Siyacela-ke ma-Afrika onkana ukuthi mawuke wabona lo mbukiso bhanyabhanya, sicela ukuthi ungenelele, kube khona usizo nje olusizayo, noma ngayini engavela kuwe, noma ngayumbono kokungenani ongavela kuwe, ungawukhanda umehluko phezu kwempilo yomfowethu. Noma ngathiwa mhlampe isimo esikanje wake wasibona ngakhona ngasekhaya la uphila khona, noma ngasemadolobheni ngala uphila khona, uyamazi udokotela ongaba nosizo lokuthi sisize kulesi simo. Sicela ushaye ikhwelo usimemeze ukuthi masisabalala i-Afrika yonkana, ngalapho wena wawuthole ngakhona usizo, singagijima sifike nakhona sizothola usizo. Sesithembeni nake ma-Afrika, kungakho injobo sithungele bandla, ngoba lonke kukhona izinto mazike zenzeka sike siyithathe sibeke phambi kwesizwe, masisizwe siyale